Bingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ayivalwa phakathi yasizayo MC. Ngiyakubingelela nawe MC egameni lenkosi yethu uJesu. Iyafuna bazalwane yasizayo uma siqala sivale kahle ngoba nje yona yodwa iyivesi eliphelele. Masinqamula phakathi kusho ukuthi siyona. Haleluya. Ngiyanibingelela ke nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela MC egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela ubuholi bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela ubuholi bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela ubuholi bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelela bomama bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelele omama bonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelele intsha egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngibingelele intsha egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Ngibingelele ke nebandla lonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Onibingelelayo ke bazalwane njengoba beshilo usisi uThobile Nhliyo kwabanye wakamfukeng ngokukhonza ke nami ngikhonza ebandleni lase Haleluya. Yile lingekho bazalwane ngiyakhumbula manje njengoba ngime la. Nginibingelele ke bazalwane nami angibonge nje ithuba lokuba kanye nani kule nkonzo. Ngiqale nje ngibonge abaye basibhalela isimemo becela ukuthi sizoba ama-speakers kule nkonzo. Haleluya. Lento yokuba yi-speaker bazalwane iyathusa futhi ayijwayeleki. Ithi woza uzokhuluma nje ebantwini ongabazi ongabajwayelanga uzokhuluma okuhlukile kunaloko abajwayele ukukhuluma. Amen. So ngiyabonga nje kakhulu nami angikuthathi kancane ukuthola i-invite. Ngibonge nje futhi nakuba abaholi nebandla lonke ukuthi babavumele ukuthi basi-invite. Again akulula ukuthi kuvunyelwe noma ubani azoma phambi kwebandla akhulume noma yini. Ngoba nezihloko asinikwanga kuthiwe nje no siphathele umphako. So nami ke ngizocela nje uNkulunkulu noMoya oNgcwele kulokho engizokusho ngingakhulumi kwazi kwami kodwa ngikhulumeke lokho uNkulunkulu azoba ngithume kona. Amen. Ngiyajabula ke bazalwane incwadi efundiwe namhlanje. Ngizocela nje ukwazi ukufunda kahle. Namavesi nje ayi-3 nami engiwaprepareile. Okwazi nje ukufunda kahle iBhayibheli lesiZulu aqale nje ngalo leli eliyisihloko sanamhlanje. Amen. Ufunda kahle. Mina ke bazalwane ngikancane nje. Siyaxolisa. Ngiwumuntu ke bazalwane ongakuphiwanga nje ukushumayela. Ngiyakhuluma siya-engage. Ngizocela vele bavuse babukhanyile angikhuze mangirong uyoyaya ngikhuze. So siyabonga babukhanyile mangabe uvukile. Ngumuntu nje uyathanda uku-engage. Angithi ngibonile ukuthi aphelile amandla akhe naye ukhathele walala kancane. Ngumuntu uyathanda nje ukuthi sixoxe bazalwane. Kuyenzeka ukuthi sihlangane sishumayezane kanti khona ophuma ngazwanga lutho ngokohlobo lokushumayela. So mina nje ngikuphiwe nje ukuxoxa futhi ngiyazi understanda sengishela ukuthi le tone engiqale ngayo nazi ukuthi kuyoze kuyophela nje kuyiyo. Angeke uvuke uPawuli ngiyele ngiphinde ngibuye. Angifuni nje nanokunitshela amanga. So ngicela olele avuke nokhona olele eceleni kwakhe avuse omunye nogogo naye avuke ngoba sizoxoxa. Amen bazalwane. Cela nje angifundele isihloko ofunda nje kahle sencwadi efundwe namhlanje. Siwe. Zobe ngirong. Kungenzeka ukuthi siyayifunda lencwadi namhlanje sonke. Siphume futhi sonke sishunyayeziwe ngayo kanti akusithi sonke kukhulunywa ngabo kule ncwadi. Amen bazalwane. Ngicela ukuqhubeka sisithuli.
abazuziweyo ukuze nishumayele ubukhosi balowo owanibiza niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Amen. Amen bazalwane. Kungenzeka ukuthi sonke njengoba kufundwa lencwadi akukhulunywa ngathi sonke. Makhulunywa ngabohlanga olukhethiweyo akukhulunywa nje ngawe njengoba ume lapho. Or nami akukhulunywa ngami. Angakabalwa mina lapho. Because uma ngabe iBhayibheli lithi nina nonke ningabohlanga olukhethiweyo sekufuneka manje sichazelane and lihle le verse kakhulu and fitting for this event sisithobi. Kufanele sichazelane ukuthi abakhethiweyo abanjani. Nabalesizwe khulunywa ngaso abanjani. Uma ngabe kukhulunywa ngabakhethiweyo bazalwane kukhulunywa nje ngomuntu okholwayo. Kungenzeka ukuthi sonke sikhona lapha but asikholwa sonke. Umuntu okholwayo ke umuntu onjani bazalwane? Umuntu okholwayo umuntu number 1 ovume nje uJesu eyinkosi nomsindisi. Mina ngike ngakhonza nabazalwane la ngangikhonza khona. Ukhona oke wama ngelinye ilanga wathi nje indaba kaJesu akayingeni. Into engekho isikesh. Mara sikhonza naye. Every Sunday sikhuluma indaba kaJesu mara yena uthi isikesh. So kungenzeka ukuthi sikhona sonke la. uJesu asikakamvume bazalwane. But manje simile siyashumayezana sonke sithi iziyophela event manje kusekuseni 5 sithi nina nonke ningabohlanga olukhethiweyo kanti akunjalo. Simvumile bazalwane sonke uJesu. Oh, ngizwe 5, shuthi 5 la. Simvumile bazalwane uJesu. Baholi simvumile uJesu. Baholi balele simvumile uJesu bomama. Bazalwane simvumile uJesu. And then ke malithi isizwe esingcwele kufanele sonke si-understand ukuthi isizwe esingcwele isizwe esinjani bazalwane. Indaba yethu thina nje as Christians iqala la ekukholweni uma ngabe sivuma nje uJesu. Ukuze ke sibe ngcwele kufanele simukele ubani? Kufanele simukele ubani bazalwane? Sesimvumile simukele ubani lo simukelayo after? Simukela abantu bazalwane. Ubani nje ongangitshela ukuthi ubani umoya engcwele? Babukhanya? Lizwe. Bazalwane ubani umoya engcwele? uNkulunkulu. Ubani umoya engcwele bazalwane? Angithi sithi sonke siyakholwa siqeda ukuthi manje sonke siyapilonga with that uNkulunkulu. Ubani umoya engcwele bazalwane? Ubaba kaNkulunkulu. uNkulunkulu. Siyavuma bazalwane umoya engcwele ubaba kaNkulunkulu. Ukuthi siyavuma indlu ngoba sonke sithulile. Siyavuma umoya engcwele ubaba kaNkulunkulu bazalwane. Ubani khona othi nangu. Ubani umoya engcwele bazalwane? Bazalwane ubani umoya engcwele? Niyabona ukuthi sisimela ubusuku bonke asilalanga. Ubani umoya engcwele bazalwane? uNkulunkulu. Bayi-3 labantu kwiTrinity bazalwane. Kunomoya engcwele, kunoNkulunkulu uyise noNkulunkulu indodana. Bayi-3. Uthi ayi ubani umoya engcwele bazalwane? Asazi ubani umoya engcwele bazalwane. U5 bazalwane ekseni. Umunye uthi umoya engcwele ubaba kaNkulunkulu. Asivumi sonke. Umunye uthi uNkulunkulu ngithi mina bayi3 kunoNkulunkulu uyise kunoNkulunkulu umoya engcwele kunoNkulunkulu indodana. Ubani umoya engcwele? Bazalwane nangu uyachaza.
Oh, nidiscussa yona ne? Asidiscusseni sonke. Umoya engcwele. Sondela bhuti. Ungasabi mntanaki, siyaxoxa, ithi siyaxoxa. I-Trinity ichaza ukuthi konke lokhu kuyinto eyodwa. uNkulunkulu uyise, uyindodana, uwumoya ongcwele. Konke lokhu kuyinto eyi-one. So noma sathi sikhuluma ngoJesu, sikhuluma ngomoya ongcwele, sikhuluma ngoNkulunkulu, sikhuluma ngento eyodwa. Cela simshayele izandla bazalwane. Ngicela ofundayo asifundele uJohani 14:26. Uqinisile bazalwane, akusumuntu oyedwa, abantu abayi-3 emntwini oyedwa. Lisho njalo izwa ngithi kuJohani lithi wayekhona ekuqaleni engulizwi ekulizwi, noma ulizwi wayekhona ekuNkulunkulu enguNkulunkulu. So ukhona lo esithi manje siyamvuma eyinkosi nomsindisi uJesu. Bese mase sivuma uJesu khona lo esimukelayo manje bazalwane. Ifuna sibe clear ngoba bekungenzeka ukuthi sikhona kule nkonzo ne. Siphume sonke kule nkonzo kanti khona abaphume belahlekile. Then yonke le nkonzo emnandi kangaka would have been a waste. So ifuna sonke sibe clear ukuthi lezwi elifundwe namhlanje mabengakubuza la uyakhona mawuphuma la ukuthi bekufundweni likhuluma ngani ukwazi ukulichaza ukuthi kukhulunywa ngani. Singathathi ukuthi thina singabakhethiweyo kanti awukangeni wena ekukhethweni. So ukungena kwakho nokuphuma kwakho kuyafana nje. Amen bazalwane. Ngicela usifundele uJohani 14:26. Amen. Sizothola incwadi lapha ngokukaJohane 14. Isihloko sifundeka kanje, inkulumo yokuvalelisa kukaJesu. 26. Kepha umduduzi, umoya ongcwele, uBaba uyakumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke enginitshele kona. Amen. Amen bazalwane. uJesu ukhuluma ngomoya ongcwele. Akakhulumi ngaye. uJesu ukhuluma nabafundi enkulumeni yakhe yokuvalelisa uthi uma ngabe mina sengimuka kunelinye ivesi ku-16:13 ngizolifunda nje mina. Kepha lapho umoya ongcwele noma ongumoya weqiniso eza uyakuniholela kulo lonke iqiniso ngokuba akayikunitshela okwakhe noma uyakunazisa akayikunitshela okwakhe uyakuniholela lokhu umoya uyokunitshela lokhu umoya akushoyo aniholele kulo lonke iqiniso. uJesu introduce umoya ongcwele kubafundi. uJesu bazalwane. Uthi uma ngabe mina sengimuka ukhona engizocela uBaba anehlisele yena ozoba ngumduduzi, kuzoba nguye ozonifundisa. Amen bazalwane. Uye ozonifundisa aniholele kulo lonke iqiniso. So ngenzela ukuthi as youth bazalwane uyi-one umuntu osiza umuntu manje. Sesifike kwisikhathi where we are now supposed to understand. Uma ngabe sithi siyile chosen generation esikhuluma ngayo sibe i-generation eholwa umoya. Amen bazalwane. Uma ngabe sithi siyile generation thina manje, the generation, fanele sibe i-generation manje eholwa umoya, engaholwa amavesi, engaholwa iy'yalo, eholwa ubani? Umoya oyingcwele. So uJesu uintroduce umoya oyingcwele kubafundi uthi ukhona ozayo mina mangimuka. So manje sikuleyo era we uyi-one umuntu osiza umuntu, especially umuntu omusha. Bakhulumile labazalwane ukuthi indlela yabibe nje, omunye ulethe testimony very powerful yokuthi useketsheliwe ukuthi you don't qualify for this. Wavela ukuthi actually no, umoya oyingcwele bazalwane. So as a youth kufanele simukele kuqala umoya oyingcwele. And then once you have accepted noma once you have received umoya ongcwele kuba lula endleleni yakho. Nezinto eziba intense for you ziba lula. I can give a testimony nami but I'm not going to. Bazalwane masimukele nje umoya ongcwele indlela iba lula. Le verse lela silifunde sili understand ukuthi ukuze sibalwe kulabo abakhethiwe and we reap the benefits of the spirit kufanele kuqala senze njani simukele the spirit but ngeke uyimukele into ongayazi.
Angeke uyimukele into ongayazi ne, ngoba noma ingangena lapha iminyango uma ungayazi ngeke uyibone. Nginamanga ngi-wrong yini? Angikho wrong. So yilokho bazalwane ngomoya engcwele. Ngine scripture nje that I wanted to share with you. Angazi noma ikhona imibuzo. Asinayo. Okay. Ngine scripture that I want to share with you bazalwane. Funa nje sonke iqala sithi it's not that deep. Funa sonke sithi it's not that deep. It's not that deep. It's not that deep. It's not that deep. So don't tatazel. Ngifuna sisho nge-pride, ngizoyichaza ngithi. Don't tatazel. It's not that deep, ne? Kune scripture in the Bible that speaks about, ngizosifunda manje bazalwane, ngizosifundela nje sisithule. Ngicela uvule kuMshumayeli 9. Sizofunda nje 1 verse 11. Into esiza umuntu ophilayo bazalwane noma umuntu endleleni yakhe umoya engcwele. Kunezimo ezisehlelayo, especially now that we are young. I'm glad ukuthi kukhulunywa kwakhulunywa ngama-relationship, nemjoro, nokugowa, nakho konke. Abanye baletha ama-testimonies abo. And I'm here to say it's not that deep. Whatever you are going through, whatever comes your way, it's not that. It's not that. So don't tatazel. There's a scripture in the Bible, ekhuluma Umshumayeli 3 verse 11. Ngicela sifunde Umshumayeli 3 verse 11. Amen. But before sifunda Umshumayeli bazalwane 3 verse 11. Kuyenzeka ukuthi uma sihamba endleleni we get confused uma ngabe kwehla izinto. Kune misconception ethi ebantwini abakholwayo izinto ezinzima azehleli thina. Fanele ngabe because we are children of God kunobunzima engafanele ngabe siyabuthwala. Abanye bathi no kufanele vele sikuthwale because siyakholwa ngithi mazingehleli thina zehlele bani. And then kunezinto esithi masikhuleka thina. I teach a lot about prayer. Mangabe sikhuleka we expect God to answer us because siyakhuleka nesikhuleka ngokuzinikela. Amen bazalwane. Amen gogo. Siyakhuleka gogo. Uvukile gogo. Amen. So uphelele gogo. Kunezimo ezithi mazehla bazalwane. Kune misconception ekayi2 where us as believers we motivate each other. Makunezimo ezehlayo sithi mazingehleli thina zehlele bani. Bese kokunye sithi yeah but uNkulunkulu simkhonza kangaka why? Amen bazalwane. Ngoba simkhonza kangaka why? Mina ngifuna ukuzonitshela ukuthi it's not that deep and don't tatazel. Kunezwe elijwayele ukufundwa nje kakhulu lika Mshumayeli bajwayele ukulifunda balishiya endleleni ukuthi konke kunesikhathi sakho ngaphansi komthunzi welanga, kunesikhathi sokukhala, kunesikhathi sani nesani ne. Siyalazi sonke. Siyalazi sonke. Kunesikhathi sokukhala, kunesikhathi sokujabula, kunesikhathi sani. Bathanda ukulifunda kakhulu emingcwabeni. Ngicela ungifundele 11. Amen. So thola incwadi lapha kuMshumayeli chapter 3. Isihloko konke kunesikhathi sakho. 11 ufundeka kanje. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Ubekile nokuphakade. Sifunde kahle bazalwane. Amen. Futhi ufuna sifunde slow. iBhayibheli limnandi ne? Limnandi masilifunda nje slow kahle. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Wenzile konke kube esikhathini sakho.
hayi sakho. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Asiphindeni bazalwane. Wenzile konke kube kuhle. Wenzile konke kube kuhle esikhathini. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Wenzile, hayi usazokwenza. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Lokho akwenzile. Cela uqhubeke. Ubekile nokuphakade ey'nhliziyweni zabo. Ubekile nokuphakade ey'nhliziyweni zabo. In the English version ithi he has set eternity in their hearts. Angithi washo siyalisetha bazalwane. Bayithi he has set eternity. Ubekile nephakade. Iphakade ke siyazi ukuthi he from now until. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Ubekile nephakade ey'nhliziyweni zabo. Ukwenzile konke kwaba kuhle esikhathini sabo. Ukonke usho ukuthi namanje mangabe uyakhala nalokho esikhathini sakho ukwenzile kube njani? Kube kuhle. Noma ngabe manje uyahlupheka, konke lokho ukwenzile esikhathini sabo kube njani? Kube kuhle. Noma ngabe manje awusebenzi, ukwenzile lokho kube kuhle nini? Esikhathini sakho. Uma iqeda wabeka iphakade ey'nhliziyweni zabo. Bazalwane, iphakade angithi manje thina sithi siphilela siphila nje emhlabeni silwela ukuphila okuphakathi. Mara izwi lithi ulibekile iphakade kuphi? Ey'nhliziyweni zethu. Kusho ukuthi njengoba siyifuna lento yokuphila okuphakade, kukuphi manje? Ngicela uqhubeke sisi. Nakho umuntu angefumane umsebenzi awenzile uNkulunkulu wasekuqaleni kuze kube sekupheleni. Asiqale futhi. Nokho umuntu angefumane umsebenzi awenzile uNkulunkulu wasekuqaleni kuze kube sekupheleni. Lithi nokho umuntu angefumane. Wenzile konke kube kuhle esikhathini sakho. Walibeka iphakade ey'nhliziyweni zabo. Unokho ubhathi ne? Sisithobi. Amen mama. Nokho umuntu angefumane akwenzile ekuqaleni ukufika ekupheleni. Nge-English version ithi, but man will never ever know what he has done from beginning to end. Lokhu bazalwane kuchaza ukuthi ukuphila kwakho nje wena njengobula. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ukuphila kwakho njengoba uhleli la umi la. Kwenziwe konke ukusukela ekuqaleni kuyofika kuphi? Ekupheleni. Mara ukuphela kwakhona akupheleli la. Kuphelela kuphi? Kuphelela kuphi? Kuphela kuphi gogo? Emaphakadeni. Ukuphila kwethu kuphelela emaphakadeni. Kusho ukuthi noma umzimba wakho ungaphela namhlanje ngoba iphakade libekwe enhliziyweni yakho. Ukuphila kwakho uNkulunkulu ayewakuhlela ukusuka ekuqaleni ukuze kuyofika ekupheleni. Kubekwe enhliziyweni yakho. Noma inyama yakho ingalala namhlanje. Okwakho ukuphila kuhlelwe from ekuqaleni ukufika kuphi? Ekugcineni. Maliqeda lithi mara wena ngeke wazi. Kusho ukuthi uNkulunkulu kwenze konke lokho. Into ewayifihla for thina ukuthi thina singayazi isikhathi sokuthi ukwenze nini lokho okuhle esikhathini sakho. So your life has already been planned out. Your eternity was set in your heart. Amen bazalwane. Impilo yakho ihlelwe kwasekuqaleni. Iphakade labekwe enhliziyweni yakho. So noma ungafa wena, ukuphila kwakho kuyaqhubeka kuphi? And then mara wena into ongeke uzuyazi kuphela ukuthi yini ayihlele nini. Iyezwakala bazalwane.
ukuthi yini ayihlele nini, mara i-assurance siyithola lapha ekuqaleni ukuthi ukwenzile konke kube njani, kube kuhle esikhathini sakho, hhayi sakho. Ukwenzile konke esikhathini sakho. So sine assurance ethi noma kungaba kubi kanjani mara ukwenzile konke kube nini, noma kungahluphekeka kanjani bazalwane, ukwenzile konke kube njani esikhathini sani. Okwethu nje bazalwane ukuthi sihlale kuNkulunkulu, silinde isikhathi sikaNkulunkulu. Ngithe Don, it's not, niyayithola manje bazalwane, it's not that deep, don't tatazela. So I'm here to say to the youth, esikhathini sakho bazalwane kwenziwe konke kwaba kuhle. Angisho ukuthi be lazy and not chase your life and not chase your dreams and make bad mistakes and think kuzoba kuhle. Angeke kube kuhle. Ayizi sishilo manje ukuthi the foundation of it all ukumukela umoya engcwele, kube umoya engcwele ozokuguide, kube umoya engcwele ozokufundisa, but konke kwenziwe kube kuhle esikhathini sakho. For us it is to wait on God's timing. uNkulunkulu impilo yakho ihlele from now till the end. Ukhona okhulume la about depression, ukhona okhulume about financial decisions that come after, or financial implications that come with having children after. Baningi manje mina bengithi mhlawumbe izoba khona sisithopha imibuzo yabona esiza umuntu omusha bazalwane. Ukhona izolo I was at another seminar that asked me ukuthi how do we alleviate abantu abasha from burdens that they encounter uma beqala ukusebenza, because wathola ama-phone calls amaningi mayiqeda ukuthola i-payslip wathatha ikoloto eyiningi, wathatha imoto angayi-afford ngoba bamnikile, wathatha amaloni angawa-afford ngoba bamnikile, wathatha ini. Siyayazi angithi leyo nto? Asiyazi bazalwane? Siyayazi ne? And when you don't have the financial wisdom or the financial knowledge, kulula vele ukuthatha. Ukoloto umbhede. Ukoloto umbhede. Awukolodwa umbhede bazalwane. Ukoloto umbhede bazalwane. Ukoloto ingubo yase-Home Choice. Yeah, maybe for the other generation ne. Sizokhuluma ngathi abekho. Akunankinga ne. Ayithi banawo ama-account ase-Home Choice asiba-charge, angithi bawathathile mamkhanyile ama-account ase-Home Choice, asina problem nawo wabo ne. Mara thina kule generation angeke size sikoloda i-Home Choice. Ubhadala i-319 rand for i-double ply, 350 eJozi. Sekuwukuthi uma uyiwasha ingubo phakathi ziyahlangana mara iyalala. Iyalala iyafudumala. Ukuthi uzoyiwasha kayi-4, kayi-5, kayi-6 ayisekho vele yabona. Mara iyalala. Angeke ukoloda umbhede. Sekunebhambu manje lehlabayo after 6 months, 1,000 rand. Angithi bazalwane, until you can afford to buy yourself izinto ezincane. Into ongayikoloda ke mhlambe imoto. Uyithenga cash, ngicasheleni udadewethu izabi uthenge cash. Siyabonga, amen bazalwane. We make better financial decisions, right? We are not tempted to take because we are offered. Kumnandi ukuba financially independent when you are young. Hallelujah. Hallelujah. Kumnandi ukuba financially independent when you are young. So it is in this generation that we are not going to be tempted to make bad financial decisions. Bele kuphuma abantu abanezindlu la before 30. Hallelujah. Bele kuphuma abantu abanezinto ezi-right bazalwane. Because we are being guided. So mina engikushoyo kini bazalwane, we need to learn to wait on God's timing. Rely on the Holy Spirit to guide you for your decisions.
bakhulumile ngemjoro ne. Ukhulume kahle futhi ubhuti wethu Mpumi wathi when kuyenzeka ukuthi uzithole ukwi-situationship e-wrong then impilo yakho idicilelwe yilokho. Mara masimukela umoya engcwele kuyiwo osigayidayo. Masimukela umoya engcwele bazalwane kube yiwo osigayidayo. Kulula ukuthi ubone ukuthi umuntu akekho right. Mase ubonile Makeliza, you leave, ne sisithobi. Kunjalo. So thina sizoba yileyo generation bazalwane ekhethiweyo because we are going to accept nalabo abangawumukelanga umoya engcwele baqale namhlanje bawufuna umoya engcwele. Umoya engcwele ufuna through prayer, uyamcela umoya engcwele until azizele and you accept the Holy Spirit. Amen bazalwane. Siyabonga bazalwane. Okugcina ke sengivala bazalwane. I have a short message to share with you. Hallelujah. Hallelujah. I have a short message to share with you, bazalwane. In the Old Testament, uNkulunkulu uma ngabe ezokwehla Moses enabantwana baka-Israyeli ehlane. Wehlisa imessage kuMoses, uthi kuMoses batshela ukuthi ngosuku lwesithathu I will come before them. Ngizoza phambi kwabo ukuba ngibabone. And his first gives an instruction to Moses ukuthi uma ezofika ucela ukufika sebehlanze ingubo zabo. Hallelujah. Uthi kuMoses bayale ukuba bahlanze ingubo zabo ngosuku lwesibili, mina ngosuku lwesithathu ngizokwehla ukuba ngibabone. So this is in the Old Testament where God was still using noma uNkulunkulu bekesebenzisa izinto eziphathekayo. Ngithi siyasazi istory sika Moses, isihlahla sivutha uNkulunkulu ekhuluma naye. In the Old Testament God uses a lot izinto eziphathekayo. Uthi kubo abahlanzi ingubo zabo ukuze ababone, kusho ukuthi uma bengakwenzanga lokho abazukumbona uNkulunkulu. So in the New Testament inhlanzeko yethu bazalwane, it must start from the heart. Njengoba sikhuluma ngokumukela umoya engcwele, umoya engcwele awuhlali ke la kunenhliziyo engekho right. So uma sizomukela umoya engcwele and we are guided in this life, kufanele ukuthi siqale kuqala sibe nezinhliziyo ezihlanzekile. Ukho usisi uThandeka ukhulume ngokuthanda nje abazalwane. In a nutshell she said uma ngabe inhliziyo yakhe ingekho right kuzoba nenkinga noma kuba nenkinga. So for uNkulunkulu ukuze ahlale nathi kufanele sigcine inhliziyo zethu zinjani, zihlanzekile. Umoya engcwele awuhlali la kunenhliziyo engahlanzekanga khona. Inhliziyo ke bazalwane ayihlanzwa ukuthi wena uzitshele ukuthi unjalo. Kumukela umoya engcwele and then sibona thina ngezithelo zikamoya. She spoke of fruits of the spirit. Eswaziyo ukuthi uthando, ukubekezela, joy, peace, konke lokho. Those are fruits of the spirit. Ekufanele ukuthi zibe yizithelo ezibonakalayo. And then lokho nje kodwa kuwubufakazi bokuthi inhliziyo yakho yenze njani, ihlanzekile. Yileyo message nami enginayo bazalwane. Nayo imibuzo ngizoyifunda. Asigcine nje inhliziyo zethu ihlanzekile. In whatever that you go through in life, please don't tatazela. It's not that deep. Wena nje mawumukela umoya engcwele wanxusa uNkulunkulu kukho konke, indlela nje iyahambeka. Ugcina indlela yakho ihlanzekile, ugcina inhliziyo yakho ihlanzekile, ungamoneli abanye abantu, ungakhulumi kabi. You know uNkulunkulu lento yokuthi kuthiwa you are the chosen one, you are the anointed one. Ayisinto eza nje mahala. It's not something that comes because ugqoka kanje wena ula. Iyasetshenzelwa leyo nto leyo. And masigade nje ulimi lwethu esikhathini esiningi uNkulunkulu uyathokoza ngalokho. You must not speak negative, you must not bash other people, you must love abazalwane. Khuluma ukuphila ngaso sonke isikhathi, ubukholwa yilokho okushoyo, ungakhulumi kanti inhliziyo yakho ayikho lapho. And that is my message for today to you. Ngicela ukufunda imibuzo. Amen. Hallelujah.
How can we sustain good things that we receive from God? How can we sustain good things that we receive from God? It's not that deep, ne? Izinto esithola kuNkulunkulu si-sustaina ngokuhlala kuNkulunkulu. Amen, bazalwane. We sustain things that we receive from God by staying kuNkulunkulu. And actually, uma ngabe into uyithole kuNkulunkulu, you don't even have to sustain it because it's not yours. Ma understand ukuthi yonke into onayo noyitholayo akuseyakho. You don't even need to sustain that. uNkulunkulu ozoyisustain. Okwakho nje ukuthi ube aware ukuthi this is from God. Ugogo wami wayehlala ethi anything that you receive as a blessing. Okay, abantu abanomona banokuthi imoto nendla si-blessing. Uyayisebenzela. Everything that you receive in this life is a gift from God and a blessing. Bangakukhohlisi. Mawuthola i-degree bathi mawuthola imoto ngesikoloto bathi kophela sofana. Everything that you receive in this life is a gift, is a blessing. My grandmother used to say to us, la endlini mangabe kunganamoto, wena kuba wokuqala uba nemoto akuseyakho. Eyasekhaya. Noma ngabe yes5. La ekhaya kuba khona umuntu in most families oba yi1 kuba uye that stands out. Lo muntu usuke ethenjwe ngengcebo yomndeni. Don't confuse it. When you share and you say black taxi, yabo sibani, imo prepared ayadura petrol. No. You must understand, even in the church that you are deployed in. uNkulunkulu mangabe ukubekela ekhanyeni okusha, wena unemoto, iye Natal, uhambe wena uyi1. And then abazalwane basale emuva ngoba wena uwe uzoyithatha leyo moto uNkulunkulu. Because in every place osuke ukuyo bazalwane ngicela nivale umnyango. Iminyango angiyithandisisi kahle mayivula. In the church that you are in the home that you are in, you are deployed. Fanele ku-understand ukuthi utshaliwe wena lapho. Konke uNkulunkulu akubeka ezandleni zakho, beke ngakunika lo seceleni kwakho, beke ngakunika laba abanye. Angisho-ke ukuthi abazalwane babe nengqondo ethi uThophi ngoba uyo nemoto. Yethu sonke, ushilo leyasisi wathi yethu sonke. Banjalo abazalwane. So in every place bazalwane otshalwa kuyo utshaliwe. Thathe nje kanjalo ukuthi utshaliwe. Kungenzeka for that time or for a season but utshaliwe. And zonke izinto osukuyinika uNkulunkulu ezaleyo ndawo osuke kutshale kuyo. It's for the benefit of those that are in the house. Uthe usisithandeka isibani awusokheli phansi kwetafula izwe lisho njalo usibeka phezulu kwetafula ukuze sikhanyisele bonke abasendlini. So when you are given gifts by God, ezawo wonke umuntu ukuthi akhanyiseleke endlini. It's not for you to brag and feel ukuthi wena usuperior kuna. Akamfuni ke futhi uNkulunkulu umuntu ophakeme ozazi ukuthi yena ungcono. Sonke njengoba silake ekho ngcono kunomunye. Nale gama lika special ulichaze kahle udadewethu ukuthi uspecial ngoba wenza special request for questions. Ngiyawathanda bazalwane ama questions nemibuzo because kuyenzeka ukuthi uNkulunkulu angasiphi ngokufana. Kube nabantu abaphi wisdom, kube khona abapha lokhu, kube khona abapha lokhu. And kwenzeka ukuthi ishumayezane la kanti kunomuntu ozongena lapho ube nombuzo ongaphendulekanga kule ntshumayelo yonke. And i-conference kahle kahle fanele ngabe sihleli phansi ne siyaxoxa. That's what a conference is, right? Fanele ngabe sihleli siyaxoxa nje. Nawu lethe njengoba usho ukuthi abazalwane banokugibela isimoto yakho ngenkani. Sixoxe sonke uphuma right ne. So i-conference ilokho bazalwane. So we don't sustain things that come from God. We receive, we take care of, we thank God, and God helps us to sustain them. Egameni lika Jesu. Amen. Amen.
temptation. Sazi kanjani ukuthi izinto ezinhle esithola kuNkulunkulu vele zivela kuNkulunkulu and not from temptation? Okay. It's a very relevant question, especially because asikhulumi kakhulu in our churches about the other part lo esazi ukuthi mubi unjani. Kuneqiniso abangalivezi esikhathini esiningi ukuthi kungenzeka ngenze nje example ucela umshado kuNkulunkulu. Next week uhlangane nalo sisi omfunayo or lo bhuti ocabanga ukuthi uyamfuna. Avela sho zonke lezi zinto wena bowuzithandaza last week. Mangabe uthe uNkulunkulu mina ngicela umuntu ozongisiza ukwakha umndeni wakithi ngoba abazali bami abasekho. Avele athi yazi nami ngifuna umuntu engizokwakha naye umndeni. And then when you think it's from God ukuzwile. Kuyenzeka bazalwane uthole into abayibiza ireplica. In the spirit kunezinto abazibiza ama-replica. And those are from the devil noma the dark kingdom. Angithi kuhlale kushiwo ukuthi mangabe sikhuluke kuNkulunkulu noma sikhuluma noNkulunkulu, he listens as well. So ekumele thina sikukhulekele i-spirit of discernment, i-spirit sokwazi ukuhlukanisa noma ukubona. I-spirit sokwazi ukubona ngoba angeke uze uyibone. Ngizama ukuthi nge-naked eye yakho you will never, noma ingangena la soyithu singavumelana sithi no le yiyo until siye kumoya sifune ukuthi no, there is why kunabantu abashada bahlela umshado baqede abathandazi basezayoni bami bathi awukho lo mshado. Siyayaza ngithi leyo bazalwane. Bathi abathandaza awukho lo mshado. Yebo uhleliwe niyashada khona next week njengoba isiguqo this week mara lo mshado awukho. Because in the spirit they are able to see, they have an eye to see in the spirit. Thina singenaso leso siphiwo okwethu ukuthi sikhulekele ukuthi uNkulunkulu njalo asiphe ispirit sokwambula sibone izinto ezingabonwa ngenyama, ispirit of discernment. Mawuhleli kumoya inkulumo yami ibuyela kulento engisho ekuqaleni ukuthi munye umuntu osiza umuntu bazalwane, umuntu umoya engcwele. Mawumukela umoya engcwele izinto uzibona ngenye indlela. Nento ekungasiyiyo evela ngathi yiyo uyayibona. Nomuntu oprethendayo uyashesha ukumbona noma ngahleke beka ismile le but you are able to discern and say no lo mzalwane lo ngathi akekho right. Ukhuluma zona mara yena akasiwuye. Even in the Bible it says ukuthi kunabafarisi ababeshumayela ivangeli emasinagogweni. IBhayibheli lithi babeshumayela lona ivangeli. Mara ngoba uNkulunkulu uhlola inhliziyo babengenzi ngokukaNkulunkulu babenzela nje ukubukwa. Mabe babukile bavuma. Namanje oba silaba khona ngithi abaculela nje ukuthi mayiphuma ubhuti uyashutha avele kahle ku video. I-agenda kusukukhonza uNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu aphume la edumisekile. Nayo yonke lento engikhuluma la akayizwa vela ayikho relevant kuye. Ulinde nje ukuthi kuphele lenkonzo iphume le video i-upload ku YouTube ne ayozibukela azibone ukuthi beka right. Ayenzele ukuthi next time la yogwaba khona ashintshe iposition mangabe kule ayiveli kahle. So we need to pray for a spirit of discernment. Sikwazi ukuhlukanisa noma izipho sithola ukhona ukuyibona ukuthi lena kusile eyami iseza ngoba indaba yami yenziwe konke kwenziwe kube njani kube kuhle esikhathini sakho. Yilokho nje bazalwane ngiyabonga nami amen. Cela uvuse nalo nje ulele sodumisa. Yibo. Esulini yolata.
ekhaya. Nami ngisungumuntu sitholele semela hanje nomsebenzi kodwa ngizule ukukhona into engiyithatha. Ngakho ngithi ezulwini ngiyolanda. Ngilimele kakhulu because mina lo muntu engayingikopisele. Namhlanje babukhanyile uyabekwa. Ebuncaneni bami sinibuka babukhanyile noma ndressa. Namhlanje ngilimele babuthanje kwayo ukuthi ubaba unohashi namhlanje uyabekwa. Ngize nami ngambulwa uye ngelinye ilanga nabo kubaba uThembo malume ukuthi mshana kukhona lento kuwe. Kanti ngaqala ngokukopa. Ngizenza yena ubaba unohashi. Kunento engizoyisho kumuntu omusha. Uma usondelene noNkulunkulu futhi wahlala kuye kahlaleka. Ingakho ngithi ezulwini kuyolanda. Futhi siyobona khona izinto ezoyenzeka kuleli banga. Siyedumiseni bazalwane. Indumiso ayibizwa ukuthi kumele uzuthathe lemise kuyo. Kweshaya babukhanyile lento athi kunalento abantu basiqala indumiso bathi yakhathi iqala inkonzo. Cha. Inkonzo iqala before ungene emnyango. Ungifundele siswa. U6 nje. Ningakhathazeki ngalutho. Kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu. Ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. UFilipi wena. Bengifuna umfowethu angifundele ngesilungu. Don't worry about anything. Because uNkulunkulu esimkhonzayo umdumisa kahle uyakwenzela. Sengisho mina umuntu omusha bakuma unekokho lakho soqalile noma ifriji empty kodwa bomdumise kahle uzobona iviki iphela. Sengisho mina noNkulunkulu noma ungazi ukuthi manje uzothathana uhlanganise nani. Kodwa uma wena usondelane naye kahle kunezinto ezoyenzeka. Siyabonga Jehova manje uNkulunkulu. Ukuthwala kuwe baba Jehova sibonga uNkulunkulu ukuthi endleleni siloku Jehova sihamba nawe Jehova. Izimo sezinjani uNkulunkulu lokhu sethwalile. Baba uNkulunkulu sibonga Jehova ukuthi baba inyama isahlangene nokuphefumula Jehova. Kukhona manje Jehova kusina inyama ihlukene nokuphefumula. Kodwa yami uNkulunkulu isahlangene Jehova. Ngiyathuthuma nesibuko Jehova.
Ukubambezela-ke bazalwane, haleluya. Abazalwane sebekhulume kakhulu futhi cishe bakusho konke, haleluya. Baye besho njalo nangabe uNkulunkulu engabekanga lutho enhliziyweni, athi hhayi sebekusho konke, haleluya. Nami ngisho njalo namhlanje, kodwa enhliziyweni yami ngilapha before ngifundele ilizwi elizoba lifishane ngibe mfishane kulona. Kukhona lento eke yathi ngelinye ilanga uma ngizongena noma ngingena endlini yenkonzo, kwakhona isalukwazi esifunda izwi elithi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Haleluya. Ngithe mese ngihleli ngedwa, kwakhona lento evuka kumina ukuthi kuyenzeka sihlabelele siqede, kuyenzeka sitshele ukuthi sesidumisile, indumiso sayitshela ukuthi imlandile uKristu yamletha la, kodwa bese kusala into eyodwa ukuthi ukukholwa bekungekho, kwase kuhamba indumiso ezongafika indawo. Ngoba bazalwane kufuna siyigade into yokuthi sihambe endleleni sigijima ibanga elide kanti uKristu simshiye emuva. Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi kunabantu asebebala iminyaka, haleluya, uthi uma ubabheka uzuthembe nawe uthi hayi siyamazi umambala usewuhambile 45 years kanti uyihambela yedwa. Haleluya. Ngoba bazalwane uthi ngelinye ilanga obhala kahle uthi iphiwe sinazo uthi azisho umkhonzi uKristu, uthi ngoba siyahluleka nazendleleni. Haleluya. Okusho ukuthi sesihlabelelile kodwa masingakakholwa, okusho ukuthi sesishumayelile bazalwane kodwa masingakakholwa. Ngithintwa yileka moya ingcwele, ngoba kuyenzeka bazalwane kuba umoya ingcwele ngapha bese kuba yithi ngapha, bese kuba ukukholwa ngala, bese sihamba sodwa sishiya umoya ingcwele la, sishiya ukukholwa la. Haleluya. Ngifuna ukusho lento before ngifunde labazalwane. Ngaphandle kokukholwa, ngifuna inigayide nje lento. Kube into ezokugayida uthi usugege kahle kodwa ibuye enhlizweni ukuthi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa. Noma ungahamba ibanga elingakanani, noma ngingaba bawu-50 kodwa ngaphandle kokukholwa. Haleluya. Ngithi mina abazalwane mangitshela abazalwane labe ngikhonza nabo, ngithi mina nginandaba nenamba. Anginandaba mina abazalwane noma ngingafika mina ngifika ngizoshumayela ngisho ngabe kuthiwa bawu-2 because inamba ingenzeli lutho. Ngoba kwesinye isikhathi sijabulela inamba kanti sijabulela abantu abawu-50 abaya bonke esihogweni. Because iyodwa into entertain abantu esikhathini samanje ukuthi ukukholwa kwabo uqalwe phezulu, aqalwanga ngezinto eziphansi. Ukukholwa ongena foundation, ukukholwa omthatha emoyeni okuyokwenza umuntu amele ahlangane nesilingo bese yawa. Kuke kwavuka into encane nje enhlizweni yami ethi uNkulunkulu akasize abuyisa amaphimbo athuliswa, ethuliswa uSathane ngenxa. Haleluya. Kukhona amaphimbo esiwaziya namandla athulisiwe, ethuliswa uSathane ngenxa yabantu abanga-understandanga icebo. Haleluya. Bazalwane ngeke ngishumayele ngale ncwadi engizoyifunda la, ngizonifundela nje ibe novel bese ngihlala phansi. Kodwa ngicela ukunitshela lento before ngifunde le ncwadi. Ngelinye ilanga mangiyifundela nje iBhayibheli, ngitshela ukuthi kunamakhosi amathathu eBhayibhelini wona kuphela. iBhayibheli nanti bazalwane liwumqingo nelibona nanti. Kodwa lithi iBhayibheli amakhosi ayemangaki? Ayemathathu 3. Lithi inkosi yokuqala kwakuSawuli, lithi inkosi yesibili kwakuDavidi, lithi inkosi yesithathu kwakuSolomon. Haleluya. Nansi into engifuna uyibambe, lithi iBhayibheli uma lamakhosi ekhona, inkosi ngayodwa yaseva for 40 years. Inkosi ngangaki bazalwane? Ngayodwa yaseva for 40 years. Haleluya. Kwaba uSawuli waseva 40 years wakhe, kwaba uDavide waseva 40 years wakhe, kwaba uSolomon wazoseva abantu bazalwane. Kodwa isimangaliso lapho esisala khona sithi uma ubheka u40 years
kaSawuli. iBhayibheli liveza ukuthi ayikho into eyenziwe uSawuli ku-40 years wakhe ngaphandle kokugijimisa uSawuli, ngaphandle kokugijimisa uDavide. Okusho ukuthi for 40 years uSawuli wayenzani bazalwane? Haleluya. Bese liphinde liyabuya iBhayibheli liveza ukuthi u-40 years kaDavide. Haleluya. Ngifuna nizwe bazalwane ngoba ngisazele ukuzoshumayela manje. Bakhulumile abazalwane kakhulu ngishilo ukuthi nebengizokusho mhlawumbe bakuthathile angazi bazalwane. Kodwa ngifuna ukusho lento yokuthi uma uDavide sefikwe isikhathi sakhe naye lithi iBhayibheli akukho okuningi kukhona okubalekayo kodwa akukho okuningi. Lithi iBhayibheli mase kuzophela u-40 years wakhe. Ningizwe kahle bazalwane ngoba indaba yami lapho lithi iBhayibheli mase kuzofika isikhathi sokuphela kwa-40 years kaDavide. uDavide uyahlehla uyokhuluma noNkulunkulu uthi Nkosi ngifisa ukwenzela into eyodwa, ngifisa ukwakhela indlu. Haleluya. Uthi ngifisa nje ukwenzela into eyodwa ngijabulise, ngifisa ukwakhela indlu. Uthi uNkulunkulu no Davide wena wazi ukwakhela mina indlu ngoba izandla zakho igcwele igazi. Uthi kodwa ngiyoyithatha kuphela indlu mayivele endodaneni yakho uSolomon. Haleluya. Ithi iBhayibheli mayithatha ukusho njalo uyaphenduka uDavide ubheka uSolomon uyakhumbula ukuthi into engahamba 40 years sengiqoqa ama-blocks sengiqoqa osimende yithi ngifuna ukwakhela uNkulunkulu indlu. Uthi lalela uNkulunkulu iyodwa into engizoyenza ngizothatha ipleni ngidlulisele kuSolomon uyena oqhubeka nendlu. Haleluya. Sifuna abantu abazodlulisa ipleni kaNkulunkulu ngoba sinenkinga yokholwa nabantu abahamba nepleni kodwa eshodayo. Awuyakhi indlu ngepleni eshodayo bazalwane. Awukwazi ukuya kumuntu adwebele ipleni kodwa kuthiwa inayo iroof bese u-expect ukuthi umakho uzowakhela nje phelele. Kodwa sinayo inkinga yabazalwane abahamba ekholweni behamba namapleni angaphelele. Yingakho sinamakholwa aqhuzuka njalo ingoba nika ipleni kodwa angaphelela. Uma benika ivangeli banika ivangeli elizobashiya endleleni. Awu sanibonani bazalwane. Mhlawumbe benginika ithuba bengiyothi kubantu abasha banamhlanje akabahambe bayofunda uJoshua. Haleluya. Ake bahambe bayofunda uJoshua encwadini ka4 bazalwane kuverse 8. Yinde kakhulu. Haleluya. Yinde kakhulu encwadi bazalwane. Kodwa isihloko sakhona sithi amatshe ezikhumbuzo eGilgali naseJordani. Haleluya. La bazalwane ukhuluma ngayisayifunda futhi angayifunda bazalwane. Izongwestela isikhathi. La kukhulunywa ngoJoshua. Haleluya. Kukhulunywa ngoJoshua la eyoqhuba uhambo lokukhipha abantwana bakwaIsrayeli ebuya nabo eGibhithe. Nansi la engizoyibeka khona abazalwane bese ngibuyele emuva. iBhayibheli liveza ukuthi kukhulunywa noJoshua kuthiwa akathatha ummese alole immese. Haleluya. Ukuze ayosebenzisa le mmese ukusoka abantwana asebefana nezizukulwane sakwaIsrayeli esibuya kade. Niyangizwa bazalwane? Hayi laba abakhishiwe kodwa laba sebeyizizukulwane. Haleluya. Lithi iBhayibheli wayi kube yilabo. Lithi inkinga yabayodwa isekutheni bona balitholanga ithuba lokusokwa. Kodwa ngithanda mayiqhubeka ngezansi besithi ukusokwa kwangesikho kokulinyazwa kodwa kwakungokulungisiswa ngoba kukhona indawo okwakufanele badlule kuyo okwakufanele bedlule kuyo belungisiswe. Ngoba ukwazi ukubona uKristu unjani bazalwane. Inibusise inkosi. Verse 9. Kodwa ngiqala la ku verse 7 no 8. Ithi ngiyocela kube nomuntu azongifundela ngesiZulu manje ukufunda ngesiZulu. Ithi ngesilungu, each of you should give what you have decided in your heart to give, not
reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful gift, and God is able to bless you abundantly, so that in all things at all times, having all that you need, you will abandon in every good work, as you give freely.
sicela umkhulu wethu uBishop Sibisi asibongele abese eyasivalela, siyabonga kakhulu. Sixolise uma khona la sone khona nasikhulume ingazi khona sifunda ngamaphutha uNkulunkulu aza ayehlisa umusa wakhe kithi sonke. Ukuthula ebandleni, ukuthula ezidoni. Angeke ngize ngithi ukukhanya ukusha bazalwane, ngithi nje ukuthula ezidoni. Bazalwane, ngiphamise nje ukubonga. Akukho okudlula nje ukubonga empilweni nje, ukubalekile ukubonga. Ngiyabonga ngicela nje kubomama, ngiyabonga le nkonzo mayizoqala le njengobishop kule region le ngeke ngaba novalo nyana. Sazwana bazalwane, wazi into mama izophumelela kuba khona isiphithiphithi nyana sibabona, kodwa khona manje kukhona isihlabelelo enginaso enhlizweni yami, kodwa isale la ngancela khona. Anti Jesu unanza mbona akisamaya sileke anti Jesu bengihamba lapho kule ndlela leyo, kodwa kuphumelelekile. Engicela ukusho nokuthi hey iyouth ngithusile. Ha baholi sitshala lento kanti hey sesasaba nathi ushumayela manje, ngoba sinizwe nishaya amanamba yamanamba ku calculator. Manje thina sishasha imenyuala ngithi manje nina seshaya AI. Ngiyabonga kakhulu inkonzo ihambe kamnandi, inkonzo siphumelele bazalwane, sukhanya ukusha kakhulu kufuze ngabe kume ushemene wale region, kodwa ngiyabona ngihloniphekile kwasokuthiwa kuzoma mina nomongameli ukhona upresident, kodwa kwahlonipheka mina ukuthi angime. Engiphamisa ngithi ngiyabonga bazalwane, well done. Ngathi ningabuya nakusasa futhi. Ngiyabonga uNkulunkulu anisise nonke endleleni, abasazo emakhaya nihambe ngokuthula, nifike ekhaya nisireport senifikile. Siyabonga. Amen.
besibandleni bazalwane. Ngokhulu nje kuyithoba nami ngiyathunywa lapha bese khona omncane okhohlekile. Nikhumbule bazalwane, ayithi sine appointment nje manje nje in a few hour siyalena late bazalwane. Sinelitshe elivulwayo lapha lomholi esasihamba naye kule ndlela. So nje masisuka nje lana kahle kahle abazolandela ukuthi ngiyasuka mina manje bazolandela siyalena lady kaBaba uNkosi kuvulwa ilitshe namhlanje. So ke abazalwane bayashesha nje siphuza itiye lishise kancane siphuthume khona ngale sokwazi ukuthi senze izinto zonke kahle singekafikelwa ubuthongo. Ngithande nje ukubonga nje bazali bami ngingekakhohlwa ngicela ukuthi happy women's day ukusho kanjalo ngizophinda futhi ngithi happy birthday to me. Ngicela nje kancane nje sigubisana amakhanda nje sithathe inkonzo kaNkuluNkulu siyibuyisele kumnikazi. uNkulunkulu yise, uNkulunkulu nyana, uNkulunkulu umoya ongcwele. Wena mvali ingqangi, wena umdala kuneyinsuku, wena qamatha. Ngaleli thuba mveli ingqangi sithatha baba inkonzo yakho Mesiya. Siyibuyisele ezandleni zakho baba. Sibonga konke baba usithwalile. Kusukela enkonzweni yentsha nomama kwaze kwaba lapha ngeloso yokulunga. Ngeqiniso baba kude kwalapha wena usigcinile. Sibonga konke baba usenzela kona. Ngahamba nathi ezindleleni. Usifihle baba mihla namalanga size sihlangane kanjalo. Manje kuze kube naphakade. Amen.